Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuyikhona zonke na kakhulu. Yashesha bazona ngibuki wash. Mina ngiyayithanda nje qala ngewash iphele futhi. Amen. Isemnandi. Yes. Amen. Ngibeka kakhulu praise worship praise. Amen. Yabona sekugogo bazona soshaya praise. Hallelujah. Sibonge bangolentabeni esiyona. Ayibonge igama lenkosi sokuhlonishwa izulu. Yamsaba uThixo bazalwane usihloniphile. Amen. Usihloniphile bazalwane. Amen. Masila ngokuthi sihlonishwe ukhulu bamazulu. Akona ukuhlakanipha kwethu. Akona ukwenza kahle kwethu ukuthi inkosi isindisiwe ngenzeka. Kodwa sibongisana somusa. Hallelujah. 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 Wabubuningi ngena mfundisi kudekiwe. Yabonga futhi kufuna thina omagri alifuni igengengane ngoba thina we understand now ukuthi njengoba sina uyingozi ungazi ukuthi uyaphi akakhethi uyihambela nje ngoba nje kumnandi ukuthi jaya kodwa kufika isikhathi sokuthi ngiyayikhethela mina sibonga umusa ukuthi bazone sisephasikeni la uJesu wethu enqalulezwa Jesushwa alibonga igama lenkosi laba zabe sokhumbuzana siyashomazana zonke izinto kodwa sokhumbuzana alibonga igama lenkosi ngeungenalele Calvary ngenxa yezono zethu alibonga igama lenkosi haleluya so bezalwane ngiyabheka nabazalwane laba
Futhi susabelane ngeke. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Asifundise kaNkulunkulu Luke chapter 23. Angiyene nedaba. Amen. Ithwala ngidlulise lo message egameni likaJesu. Ngidlulisele kwabanye noma uyathatha athi ushaya aphasele omunye noma uyathatha ashaya aphasele omunye izinto ngeke emapalini. Angibonge igama lenkosi. Angibonge igama lenkosi. Sokumazalwane. Hallelujah. Izwi kaNkulunkulu esizothola Luke chapter 23. Ivesi eyodwa u-34. Hallelujah. Lisavula bazalwane. Hallelujah. Lisavula senthulile. Siyabonga Wosu Jesu Ulondolozo izwi kaNkulunkulu noma ngithi ngibeke amazwi oqala kaJesu esesiphambanweni. Haleluya. Kuvuka umhlabelelo uthi mmeli wami kodwa ngiyazi ngizomfaka voicemail alokugaba lenkosi ngiyeza because ngifaka voicemail boy. Amen. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Abahluphi bami Bathethelele. Bonke igama lenkosi. So, thola lapho ke bazalwa ku-23. Luke ivesi ka-34. Bonke igama lenkosi. Ngizozifundela bonke igama lenkosi. Kwamazwi okuqala kaJesu esesiphambanweni. Kepha uJesu wathi, Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Kepha uJesu wathi, Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. La uJesu ethi bathethelele wekhuluma ngothando uqoqa indaba yonke kodwa wena luthulela uthando ezweni noma kubantu. Ayibonga igama lenkosi akabhekanga ukuhlushwa kodwa wathulela uthando wathi Baba bathethelele abakwazi abakwenzayo. Ayibonga igama lenkosi. Kuyadinga empilweni ukulele igama lokuqala ngoba masekuzo lesibili liyagula kodwa mawulele igama lokuqala. Ayibonga igama lenkosi. Noma ngemuva kodwa lokuqala lakho ukuthi uthe uma noma uthe qaleni kimi izwi lokuqala. Ayibonga igama lenkosi. Hallelujah. Amen. uJesu wathi bazalwane sibheka ayibonga igama lenkosi. Uma noma eselengesiphambano ayibonga igama lenkosi. Sibheka abahluphi kodwa yena uthi Baba bathethelele abakwazi abakwenzayo. Kuyenzeka empilweni ube nezinto ozenzayo ungazazi.
uphelile noma bengahamba kodwa uphelile. Kodwa lasibheka uJesu ngokugama lenkosi. Sibaba Bathethelele abakwazi abawenzayo. Izwi laNkulunkulu ngokugama lenkosi lithi noma alibonga igama elihle uPilate esabonile ukuthi akanacala alibonga igama lenkosi kodwa ngenxa yeposition ayekuyo kwambiza ukuthi ambethele khona izinto abazolwana ezingena kuzona uzugcotshwa masugcotshiwe wona izinto ngeposition okuyo alibonga igama lenkosi izwi lokubhala uJesu siphambanweni uthi baba Bathethelele sengathi ngabe njalo kulezi insuku umhlaba unyakaziswa uthi baba ngikuthethelele yenzela bazalwane alibonga igama lenkosi ungathetheleli umzalwane for especially abazalwane nami ngumzalwane umzalwane mawuyenza into ngo-19 something usayikhumbula ukuthi wangenza ukuthi wangilimaza kodwa uJesu siyabheka alibonga igama lenkosi akabaleli lutho alibonga igama lenkosi akabheki lutho lithi izwi laNkulunkulu alibonga igama lenkosi instead ukuthi ayifele ngoba babenamandla alibonga igama lenkosi kuye kodwa sibona uJesu alibonga igama lenkosi ethi baba Bathethelele I understand ukuthi laba babenza ububi kuye babeqala ukuzwa amazwi anjalo empilweni yabo babeqala amabutho akaPilato ayevele ejwayele ukubulala nesokuzoba babevele ejwayele ukwenza izinto ezirong ngoba izwi lephume e-office labo ukuthi masonile le uyabulawa alibonga igama lenkosi kodwa siyabheka ukuthi umuntu liyabona liyathula alibonga igama lenkosi ubhekisa ikhanda phansi Nkosi usabusise haleluya uthi baba Bathethelele abakwazi abakwenzayo ngibheka izandla alibonga igama lenkosi umhlobo kaJesu ehamba naye day night alibonga igama lenkosi ngemayana engelutho haleluya ingakho ngithi Jesu msindisi wami asikisihlobo esinje nawe alibonga igama lenkosi ngibheka ukuthi umhlobo wakhe owayehamba naye kodwa uyena wakhipha information wathi alibonga igama lenkosi mina ngizozama amasomo ukuthi ngimnikele alibonga igama lenkosi unosolwane asinikele abantu abangasazi kuye kodwa unikelwe lo muntu full time naye unikelwe lo muntu omsondeza kuwe unikelwe lo muntu omgonayo ohambayo uyena futhi kusasa okudayisayo alibonga igama lenkosi so Jesu wethu siyabheka alibonga igama lenkosi noma sekwenzekile bonke uyabheka nawe uJuda ukuthi awunikela phefumulo ngenakhala mighty God haleluya naloba yana uyayithatha uyibuyisela kubo nabo abadingi alibonga igama lenkosi ngoba basefezekile abadingi enhliziyweni zabo abazalwane siphila ey'nsukwini zokugcina siphila ey'nsukwini zokuthi bazalwane sidele izinto esinikwa zona ngabantu amen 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 mangithi sidele izinto esinikwa abantu amen khona izinto abantu abakunika zona bengathandi kodwa kunika sasa iyo nyobelele kumfanele uyayidinga ufuna ukuyikhipha kuwe alibonga igama lenkosi uNkulunkulu hlala uNkulunkulu alibonga igama lenkosi lithi izwi laNkulunkulu
uNkulunkulu uJesu ngenkathi sesiphambanele wathi baba Bathethelele ungababaleli lutho emini sibonga uNkulunkulu sindile ibubuleni oh haleluya thina bazulu esibale njengabantu nathi abalele esibale nathi njengabantu abasemathubeni esibale njengabantu bazalwa ngamadoda asibale bazothi we are not perfect asidama ngoba sibahle kodwa sibeke isandla sinamandla izwi lokuqala lifuna ukuqaphela empilweni yakho alibonge igama lenkosi izwi lokuqala lisho kwakho noma utshintsha ingane mayijampe izwi lokuqala yona zonke izinto kubalulekile ukuthi uqaphele lokhu ukuthi uJesu weshiso uthabi alibonge igama lenkosi wayemasho alibonge igama lenkosi ngobenza kodwa wayenothando ukuthi noma ngafa alibonge igama lenkosi kodwa lemphefumulo uma Nkosi uyihlengele ubukhulu bakho ukubihlale kwalesithathu lamazulu eliphakemeyo wayengasitengeli ukuthi senze sikuthandayo kodwa wesithathu isithobe baba Bathethelele abakwazi abakwenzayo cela sivale amehlo bayede ngosizulu bayede ntwana bayede kwamtholo uJehova yalawo